Ngiyabingelela kwelihle igama likamfeli wethu uJesu Kristu. Namhlanje mini ngithi asike sibheke indaba kaZakewu. Letholakala lapha kuLuka 19. Ithi indaba uZakewu wayindoda eyayimfishane, inothile, indlela eyinothe ngakhona umsebenzi wawo kwawukutsheleka abantu imali babuye ibuyisizele imali. Kahle kahle yayiwumashonisa. Wawuthi muthatha imali kuyena uZakewu ibuyisile interest. Okuphambene ke nomthetho kaJesu noma ngomthetho kaNkuluNkulu. uZakewu wayenentshisekelo eyodwa yokubona uJesu. Wayethi uma ngimbonile uJesu kobe sekufeziwe. Ngelinye ilanga uJesu uyadecide ukuthi ake ngidabule iJericho. Uyezwa uZakewu ukuthi no, lo muntu engifisa ukumbona uzodabula iJericho. Ahlale uZakewu elindile ukuthi lo muntu engifisa ukumbona uzodabula iJericho. Wathi mebona ukuthi nangu uJesu esondela, uyaqala uyazibheka ubufishane bakhe, uyabothi ngeke ngikwazi ukufinyelela, ngeke ngimbone noma ngabe usefikile eJericho noma ngabe usefikile kumina, kepha ngeke ngikwazi ukumbona ngenxa ye-height, ngeke ngikwazi ukumbona. Uyaqalaza emaceleni ubheka into engamsiza. Ekugcineni uyasibona isihlahla ukuthi nasi isihlahla iyona option eyodwa engakwazi ukuthi uma efika uJesu ngikwazi ukugibela kusona, ngikwazi ukumbona. Agibele uZakewu esihlahleni, uthi angaricha phezulu, uJesu uzwakala esho ngezwi elikhulu ethi, Zakewu, Zakewu, hlike emthini ngoba namhlanje ngize kwakho. uZakewu uyehle emthini. Uma efika phansi, into yokuqala ayenzayo uwa phansi, uvuma izono, uthi Nkosi, mina ngingumthelisi, mina umsebenzi wami ngitsheleka abantu ngemali, babuye ngemali sinenzalo. Uthi uJesu, cha, ngize kwakho. Lalela, into ibiza ukuthi noma ngabe usuphenduke kangakanani, awuqala uvuma izono zakho. Noma ngabe uJesu uselifakile uphawu, vuma izono zakho. Sinabantu abaphenduka einkonzweni bephendulwa bomnandi bengoma, bangayivumi izono. Yingakho kulimala amabandla, yingakho kulimala abaphathi, yingakho amabandla ewa awiswa abantu abangakayivumi izono, abahleli nazo ezonwe einkonzweni ngenxa yokuthi kumnandi ukuphenduka, kumnandi ukuhlabelela, and ngenxa ukuthi uyithandela umfundisi nje ukuthi umeke wavula umlomo washumayela yena uyachazeka. Yingakho sinama church bullies, ngoba sinabantu abangathintwanga uJesu. Ake sifane noZakewu owathi meqala ethintwa umlilo kaJesu wasevuma izono zakhe before amlandele. Inkosi ibe nani. Acela ni like, ni share, ni comment, ni subscribe. Reverend Thabethe, ezethu CC, siyabonga.